incident eyake yenzeka that I found to be embarrassing. Sase esikhaleni ngisamncane, ubhuti wami wathi uma esethintathintile kancane, my late brother. Yeah. Wathi uma esethintathintile wazwakala esememeza phezulu mfethu, attend omunye umcimbi laphana kababa omncane, waseqala ethi, hey umfana sekhaya ufundile ngeke nimenze lutho, wathi hey bafana bami, umfana sekhaya unswebhu angeke nimenze lutho ufundile. Mfethu yabo ngiyintwana lapho mfethu yabo, and it was embarrassing ukuthi why ubhuti ekhuluma kanjena mfethu, and then kwakhona ezinye insizwe ezayikhulile ezimbili zeza kumina mfethu zathi awusho insizwe ufunda uba yabo, because now they wanna check ukuthi njoba kuthiwa wena ufundile ufunda uba yabo. Ngavesana ngalikhuluma iqiniso mfethu, I think I was doing standard 4, I was like cabanga mfethu ufunda standard 4, there's somebody mfethu, yes, is proud of this guy, mfana sekhaya ufundile, yazi mfethu ngithe mangireacta kulento ngiyicabanga ngabona ukuthi iningi lethu si depressed ngezinto ezinegative ezashiwo kithi, but lezi ezipositive akukho neyodwa sinokubambelela kuyona, siyakhohlwa ilezi zinto ezipositive ezashiwo ngathi sikhula. Bonke mfethu abantu kufanele ba embrace greatness, kufanele ubambela ama elements of zinto ezipositive. Wena usamncane behlezi kuthiwa hey once into nayinika uzodwa noma nayinika umenzi izokwenzeka lonto lo. Embrace the thing, there's something unique ngawe. Wena umuntu itask ethile uyakwazi ukuyenza, you will become somebody great simply because wena umuntu owazi ukuthi umunikezwe something abaphathi bakho bavesana babheke eceleni because they don't have to worry about you. That is the greatness uNkulunkulu ayinstele kuwe. Wena futhi there's something ukuthi uma usukhulumile kuthiwa hayi mase kukhulume uvuma ningayiphikisa into ayishoyo because kuyaziwa ukuthi wena uma usukhulumile ukhuluma iqiniso. That is the greatness God has instilled in you. Yazi mfethu ngithe mangibuka ngenza i-research around this thing kuthiwa mfethu abantu about 70% of the people bathi mabenconywa bangakwazi ukubamba i-compliment, makuthiwa hey wena yazi uhlakaniphile, wena wenza kahle, wena you'll be something great, abantu but they look aside because they don't know what to do now. Usungincomile ngizothini, and khona abantu mfethu nabaphathi emsebenzini bayakuncoma bathi wena there's something great about you. Yazi mfethu if I look back lento ayisho umfowethu, I'm not claiming to be the smartest person or anything, but one thing that is interesting ukuthi ubhuti wami ushone kungekho ngisho nencwadi eyodwa ngangibhalile, ngangakaqali ngisho ukubhala incwadi. Today I've got 14 books, there was something ayibona ngami ngaleso sikhathi engathi mina ngiyibuka ngayitshena ukuthi awu kanjani ngoba eclassini I'm not even number 1. Why mfowethu hambe khuluma kanjena ngami? But you need to reflect on izinto lize lithi iBhayibheli, whatever that is good, whatever that is noble, zonke lezi zinto ezinhle mfethu zibambe emsebenzini osebenza kuwo. Yes, baningi abantu abakuzondayo, baningi abantu abakhuluma kabe ngawe, but uma ucubungula futhi uzokwazi ukuthi khona abantu abaziyo ukuthi uma ngikwi project novuma leyo project izoba something great because there's something about this person. Embrace the thing mfethu. Kulula ukhala ngabantu abangakufuni but khona mfethu